baphinde ngoba Qala-ke ngubani wakabani? uSindiswa Mhlakani. Lana ufike nini? Cha, lana ngifika namhlanje kuseni. Emakhadi clinic. Ufike namhlanje ekuseni? Kuseni namhlanje. Chaza-ke sonke isitori sakho. Ufike nenze njani? Mina bengiqala-ke nokufika-ke namhlanje wathi ngoba ngihlupheka wathi lo baba sabe ngizokufundisa okunye kufanele sikwenze. Wasethi hayi ukuthi amakhadi hayi wami la kwaseke lo baba wathi hayi njengoba uxakekile ngizokusiza sithatha amakhadi kanje wabantu sibe sesihamba ngesikhathi. Chaza niwathatha kanjani? Siwathatha emshinini mangabe ukhipha imali sikuncede sikusize ubese-ke manje ikhadi lakho selibanga kithi. Kanjani nithatha kanjani? Thatha-ke siyakuphazamisa emshinini bese sithatha ikhadi. Iphini sibe sesiyibonile. Niyibona kanjani? Sibona ngoba sisemveni kwakho. Basisemveni kwakho siyayibona iphini. Bangake senibathathele nje? Mina nje ngathi ngineviki noma 2 weeks ngila. Ubathathele? Ngithathele nje mhlambe kabili kathathu ngingahambi kahle. Malini? Hayi bekuba bo 1000 sometimes 1500. Iziphi itolo sokwangena kuzo abaskema khona? Hayi angena isitolo. Sengisho la kunama ATM imapha ama ATM osike wawasebenza. Angenanga ku ATM. Benithatha kanjani? Besifika namanje nje manje sifika nathi besifika nje. Ngithi nenza kanjani mangabe nithatha imali? Phazamisa umuntu emshinini ngathi mangathi uyathithiza akakhona ukukhipha imali kahle. Hayi ngicela ukusiza pressa la bese uthi ikhadi lakhe lifike emshinini bese uyayithatha ke ikhadi. Umazelaphi lo baba? Ubaba lona uyongisizile wathi umazelaphi? Mina ngimazela la hlala khona. Kuphi? Uhlala khona eNdukuzaneni. Kuphi? eThekwini. Nihlanganephi naye? Wangibiza mina ngisukela le Friday wathi hoza ngoba uyahlupheka uze ngala. Okay. Sizoza. Yena ubandela abangaki manixoxa Akazange asho into nje yena uyayiholela umndeni kahle kahle. Uhola umkholo. Manje niyaphi nanisuka? Cha masuka lana mina ngibuyela back eFriday. Sihamba ngamateksi. Iphi imoto enamba ngayo? Babalekile phela baba bebengeke bami. Bahamba ngemoto nawe ubaba. Bahamba ngayo imoto. Khona phela imoto sesayifuna phela siyabadinga. Kusho ukuthi babalekile phela na. Cha nina manje manifona funa nifone ukuthi hayi seniphumile otakwini. Angina airtime ngizofuna manje. Ngizofuna Manje tshela mina ke ngaphandle kwanamhlanje ikuphi la engena ganga khona la eBackville ngaphandle kwanamhlanje ngake ngaganga kodwa eNewcastle kudala cha ngisho la eBackville hayi akazange sigange ndawo. Okay ngiyabona uzoganga eBackville? Ngicela nithi kumanje suka kamanje ufike nini la eBackville? Manje kuseni. Manje kuseni ublo nomunye ubaba oyathi ujwala uhamba naye? Angimazi ke. Hayi angiqiniso nesikhuluma angimazi ke angazi. Liphi shirt lakho leli la elifana ngazathi lama company la kaMaxi engathi Maxi. Nginawo maningi ama shirt. Khona leli elifana nela kaMaxi. Ngicela ukubuza wena siyakwazi kudala la eBackville. Awuqani namhlanje ukubanja. Izolo ugange kuphi? Ngisekhaya. Ugcine nini uzoganga la eBackville? Angisenawo amandla ngisahamba hamba. Cha sengithi ugcine nini? Kudala. Iziphi itolo oke waganga waskema khona abantu etolo ngaphakathi? Hayi ungabheka namakhamera ngikhombisa. Cha mkhulu ngiphendula umbuzo. Ngithi ma ATM ugcine nini ukuzoskema abantu? Hayi nakhona bhuti wami ungabheka amakhamera. Kanti yini umsebenzi wakho? Niwathatha kanjani amakhadi abantu? Abafana abancane benza leyo.